Liyakhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela esitimela samaMpondo babamkhulu phakathi ami. Noma abefundisi bakhona ezimishini babengazwani, kodwa base behlangene kakhulu phela njengoba babenesitha esisodwa esinguShembe. Kodwa uShembe naye kwakungekho ayezokwenza lapha ngaphandle kwakokuthi kwafanele anamathele kakhulu kuyo le ndawo yaseNatali eyayisiyonakele kakhulu, yoniwa yibo abamhlophe ngako kuguqula abantu abamnyama. Phela uShembe lona wayiphikelele khona emakhosini kwaZulu, kodwa wathi mayefika endaweni yaseNatali wathola umonakalo umkhulu kakhulu kubo abantu abamnyama abasebezitshela ukuthi bawuhafu wabelungu. Waphoqeleka ukuba uShembe azame ngawo wonke amandla ukuthi aguqule umqondo wezimbuzi ezizitshela ukuthi zizinkukhu. Kodwa uShembe wayengakhohliwe umyalelo wayo imantshi ukuthi yayithena uze ungangeni ezimishini zabo. Kodwa uShembe wayezokwenzenjani njengoba abantu baseNatali bonke babetholakala khona ezimishini? Kwakumphoqa ukuthi agudlele ngakhona kuze ezobakhipha lo phoyizini ofakwe yibo abelungu emakhanda abo. Kulezo ndawo ayedlula kuzo uShembe ehamba nalo ibandla lakhe, wayehambe ejoyinwa yibo bonke abantu abakholwayo ababengakholwa bezinikele kuye. Kuhamba kusontwa nangaphansi kwezihlahla nakuyo imizi yabantu lapho ayesuke esengenise khona. Kodwa phela zona izimpimpi lezi zaziye ziwuthumele ngaphambili umyalezo ukuthi qaphelani befundisi, uShembe ulibhekise ngakulo izwe lakini. Lowo myalezo wahamba waze wayofika khona endaweni yaseGroutville kwaDukuza nakuzo zonke izindawo ezakhele yona iStenga. Lapho kwaphuma khona isimemezelo kwathiwa sengathi uShembe uza ngakhona lapho eStenga, qaphelani. Nakhona eStenga kwenzeka okufanayo, abefundisi bonke baqoqana kanye nawo amabandla sebezwile ukuthi uShembe usefikile bude buduze khona lapha eGroutville. Kanti uShembe wayishumayeza abantu khona okhalweni ngaphansi kwaso isihlahla. Yilapho kwabonakala khona sekufika enye insizwa eyafike yazibika ngokuthi ithunywe ngabefundisi ukuba izomema uShembe ukuba eze esontweni elalilikhulukazi khona lapha eStenga. uShembe akaze ayiphendule le ndoda ukuba uyavuma noma uyaphika. Kodwa kwathi uma isihambile le nsizwa eyayithunyiwe, washintsha uShembe wakhuluma nabo laba ayekade bashumayeza, wathi laba bantu bayizitha zami. Yize kwakunjalo uShembe kodwa waqhubeka nayo indlela yokuthi aye lapho phela ayemenyelwe khona. Wahamba waze wafika kuyo leyo ndawo eyayinesonto elikhulu. Bathi bangambona uShembe esondela ngasesangweni, abantu baphuma bama ngaphandle kwalo isonto. Naye uShembe wayehamba nalo ibandla lakhe elaliyidlanzana. Izinkumbi zabo abazalwane basezimishini ezazime phandle kanye nabo abefundisi bakhuluma bathi, njengoba sikubizile Shembe, sifuna wena wedwa, ibandla lingasala emnyango.
lingangeni ngaphakathi endlini yesonto. Nangempela naye uShembe walitshela ibandla ukuba alikhululeke lime phandle. Yilapho abajabula khona abazalwane bakhona emabandleni azo izimishini, ukuthi iqhinga labo abalibophile lizosebenza kahle. Nangempela wangena ngaphakathi kwayo indlu yesonto uShembe, kwabonakala ngabo abazalwane sebeqoqana bangena phakathi endlini yesonto, benzela ukuthi uShembe bemkake angabe sakwazi ukuphuma kule ndlu yesonto. Kwabe sekuvalwa nayo iminyango, kwathi ukuthuleka isikhashana kungathi kuyaxoxwa, kodwa emveni kwalokho kwazwakala ngabo ubugudlugudlu nobubhokobhoko, kuwa izihlalo, amabhentshi, kufa amawindi. Kwavele kwacacela noma ubani ukuthi lapha ngaphakathi inkulu indaba kuyaliwa. Nangempela base bembambe ngqi uShembe, bemhleli ngobhongwane emphinjeni, kuyilo nalo efuna ukuzibambela. Kodwa ngaleso sikhathi umzimba kaShembe wavele waphuma amanzi, bashelela izandla zabo. Bazama bezamile ukumkinya, kodwa abakaze bephumelele. Baphinde bahlukana phakathi abantu, bazwakala abanye sebethi, "Phuma Shembe, uNkulunkulu wakho umkhulu." Kodwa noma kunjalo abanye abakumukelanga lokho, ukuthi uShembe akayena umuntu ufana nabanye abantu. Kodwa esephumile uShembe emnyango, wayeshiye lona ubhoko lwakhe ngephutha. Wabuyela khona phakathi wathi, "Kusale ubhoko lwami lapha phakathi." Uma elufuna lolu bhoko benqaba nalo, bathi ngeke ulithole Shembe. Akaze aphendule lapho uShembe wangena indlela ekhuluma yedwa ethi, "Laba abangazi ukuthi ngingubani." Kwathi ngabo ubusuku bangalelo langa kwazwakala ngawo umsindo omkhulu kulo isonto, ubhobho nobuphihliphihli, okwaze kwavusa yena owayegadile lapha esontweni ehlala endlini eyayibuqamama. Wavusa nabanye ukuba bezombhekisa ukuthi ngabe yini lena ebanga umsindo endlini yesonto. Bathi uma befika belunguza, babona yona induku lena yayiphethwe uShembe igijima emoyeni yodwa, iphihliza amawindi, iphihliza pulpiti, ishaya yonke into yayikhona. Bathi uma bebona lesi simanga, baphuthuma bayobikela naye umfundisi ukuthi konakele endlini yesonto. Ukusa kwabonwa yibo abakuleli bandla, befuna umuntu othile oyiNazaretha ukuba akathathe lolu bhoko lukaShembe lusuke luphele lapha, ngoba selubafake kwezinkulu izindlela. Nangempela bamthola uMini Mkhabela owayehlala khona kule ndawo yakwaDukuza eyiNazaretha. Babe sebemcela ukuba akaluthathe lolu bhoko aliphuthumise kuye uShembe, abafuni ukuthi bephinde belibone kule ndawo. Bamnika nayo imali yokuba akagibele ahambe ehambise lolu bhoko. Nangempela wenze njalo, wahamba wagibela isitimela ephikelele khona emzini waseKuphakameni. Wafike walushiya khona lolu bhoko. Ngesikhathi efika uShembe phela wayengekho, njengoba wayehamba eshumayela kwezinye izindawo. Kodwa mhla ebuyayo walifica lolu bhoko lakhe selukhona emzini waseKuphakameni. Nalapho futhi uShembe wabonakala futhi ebhanqa wona amakholwa obuKristu ngawo amakhanda, kanye nabo futhi abefundisi bakhona. Bayivuma induku,
Lokho kwenzeka ngawo unyaka ka-1915 lapho amaKristu avuma khona uShembe ukuthi uvela ezulwini. Kodwa abazukulu babantu ababelibele ujwejwe bengakholwa, ibona asebeqhamuka manje sebesonta kuwo amabandla obuKristu bezoqala yona inkinga eyayisicazululiwe kuyo iminyaka yama-2025. Ngenxa yakho ukungawazi umlando wawo amabandla abawagibele istafu, kumele beyobuza kubo abantu abadala umlando ukuthi amabandla ethu obuKristu noShembe baze babekana kuphi. Yaguqa lapho ikhumkelela mzulu mafutha omkhovu 20 mneswaphake. Amen.